Ngithi mfethu-ke khona izinto ezinye engafanelanga mfethu uzilwe empilweni yakho mfethu. Ngathi ngikhona abantu abaningi bangafika empilweni yakho ukuthi bafuna ukutesta ama-emotions wakho. Siyazi sonke sinama-emotions, sinenhliziyo futhi abanye basitesta ukubona ukuthi singabantu abanjani. Kodwa khona ezinye izimpi lapho abantu abaningi bazokutesta ngokuthi bafuna ukulwa nawe physically. Kodwa khona ezinye izimpi ungafanelanga ukuthi uzilwe noma zihlangane nawe kangakanani, kodwa kufanelanga uzilwe because at the end uzosola ngasemuva. Mfethu masingayenzi into ezoyenza ukuthi sizisole ngasemuva, sesingene ngaphakathi ejele, whereby abantu abaningi bazoqala behleka ukuthi becabanga ukuthi uzophelela kuphi simfuna khona la. So if impi ibhekane nawe uyabona ukuthi kuyakuthesta, hlukana, zithulela, usuyimpatha awuyimpatha mfethu, kodwa kufanele uzignore izimpi ezinjalo. Ngiyabonga. God bless you guys.